services line. Please be advised the calls are recorded for quality assurance purposes. For television license inquiries, please press 1. For SABC program inquiries, please press 2. To be transferred. South African Broadcasting Complaints Commission. How can I help you? Yebo, unjani? Ngiyaphila sakunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma nothando kwakhe emseleku la umholi weqembu iZFF. Yebo baba ngakusiza nani namhlanje? Nginenkinga lana. Kunento engiyibonile yangiphazamisa umoya wami kuZalo langolesine kuyona lenyanga esikuyona. Uqhabanga ngibone ebudlonyo utshwala angazi uqhabanga bebuthathe ubutshwala obungaka. Baba uqhabanga lokumbona ephuza utshwala kuZalo lo yakusuke kungebona utshwala bangempela kusuke kuyizinto abayisebenzisayo ukuthi baethe kuze kube ngathi utshwala and some of the times basuke bephuza ama non-alcoholic drinks. Mana ke uthi namakholwe ethe njani? Ngithi baba kusuke kungebona utshwala bangempela. Ngizwa Khona nama non-alcoholic drinks. Ushuthi ama drinks angenayo ialcohol okwanhlobo. Wadakwa pho uqhabanga wadakwa pho basimbonile phela esedakwe nyamaphepha. Cha baba uqhabanga bakwethu ningadlali ngathi utshwala bungekho kanina niyaphuza lapho bakwethu ningayenzi lo mina njoba ngumholi weZFF ngilola amalungelo esidakwa so lento engiyibonile ingiphazamisile ngempela. Baba ehlisa umoya uqhabanga akaze adakwe uqhabanga ubengadakiwe uqhabanga usuke eactor imake kodwa kona hayi mhlawumbe ukuthi siyaxabana wengane yami kahle hle nami angiyili ngaleyo ndlela kodwa ke bengisho ukuthi mangabe hlasimpe ikhona uconnection thizeni nami kona ngangizama phela njengoba ngumholi wezidakwa nje bomile abantu nami ngikwazi ukubuthenga mhlawumbe la bebuthola khona. Cha baba utshwala akukho la kutholakala khona utshwala uzolinda kuze ku-announce upresident ukuthi utshwala buzovulwa nini. Niyaphuza nina le ngiyayibuka lento kudlalwa ngathi niyaphuza nina siyayibona into nako generation niyaphuza nina. Cha baba kusuke ngebona ialcohol yangempela baba nawe lento ake uyihlaziye ngeyakhe ingqondo umuntu angasebenza yini enza umsebenzi omngaka yabona angisafuni ihlaziya lutho ngoba niyabona kodwa niyaphuza umthethweni ngithi nje izohlangana iZFF ilwela amalungelo esidakwa lento yenu usoyilo ngoba siyabona amaqhingeni ngithi viva ngeZFF viva ngeZFF. Hayi Manda